Hayi, uma ngifika phesheya ngiyajabula, ngithi ngiphesheya. Hhayi, phesheya bajabulela mina, bathi ngiphuma phesheya. Nawu, kanti naphesheya bathi iphesheya la. Hhayi, sengisathuswa yilokho. Eyi, ngiphatheke kabi ukuthi phesheya abawakhumbuli amasiko abo. Shuthi asekhona. Phela kunzima ukukhumbula into ikhona. Hhayi, thina wethu siyawakhumbula. Shuthi awasekho amasiko ethu. Sohlale siwakhumbula. Ngeke phinde buye amasiko ethu. Hayi, vele ngibashiyele phesheya, ngibuyele ngize la phesheya e-South Africa. Ema ngifika la phesheya ngifike kuthiwa iy'ntombi azikho. Azikho na? Kuthiwa yebo. Hayi bo, siphi iy'ntombi na? Kuthiwa hayi, semhlangeni. Semhlangeni na? Kuthiwa yebo. Siyokwenzani na? Kuthiwa hayi, siyohlola. Thi yebo na? Kuthiwa yebo. Thi hawu, ngithi hhayi, kusho ukuthi maziyohlola phela, kusho ukuthi-ke asikho sure naso-ke, zifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Bese ngidida ukuthi ngiyayibona ezinye ziyachaluza, hawu, pho lezi-ke. Bese ngithi hhayi-ke, ake ngithule ba ngibuye ngithi hhayi, kusho ukuthi lezi phela ziyazi zona ukuthi kwenzakalani, ziyazi ukuthi kuyisima kanjani.